ngikuleso sikhathi ke mina sika Nehemiya lapho ngibona kahle ukuthi nazi into ongayikazolo yidilika kwenze njani uNkulunkulu uthula uthini ubuka uthini mawubuka lezi zimo nakho lizogcwala amanzi izwe ngoba kukhulunywa ngenhlabathi nami ke ngithi isigodlo sikaZulu esiyingonyama trust siyahlaselwa abafo namuhla njengoba basho abanye ngo-1879 ukuthi alushe undi nabo ngesikhathi sethu basakhela ilangabi nathi ngesikhathi sethu njengamanje basakhela ilangabi lokusibhubhisa ngokusephuca izwe kepha njengoNehemiya nami ngilila kuJehova owadala uZulu njengoba sengike ngasho ukuthi nami laba bathi bafuna izwe lami nami ngithandaza futhi uNkulunkulu uyangizwa bazoxabana lento abangakaze bayibone. Ngiyafisa ukugcizelela ukuthi ipolitiki yamaqembu ayihlehle kulolu daba. Abepolitiki uma bese nengqondo yokufisa ukuseseka abakwenze lokho ezinhlakeni zabo. Okunye ngithi ningavuma ukuchukuluzwa ngoba bakhona abacabanga ukuthi basijimeza ngenduku embaqambili lokho kuzokwenza ukuthi sithukuthele sishise izwe ngeke sinaselishisi njengoba ngasho lapha neMabhida ukuthi mina ukuba ngangithe abantu abatalajwe ngabe namanje basatalajwe angaze ngisho ukuthi abatalajwe namanje angasho ukuthi hambani niyohloma ikhali bese niyobhekana nabantu abathatha umhlaba cha angusho lokho nomntwana nimzwanga ekusho lokho ukuthi cha njengoba ngimlapha nje-ke sengibheke ukuthi isilo sizothi hhayi ayibambe kube njalo cha akunjalo kepha asikho lapho okwamanje ake ithungelwe ebandla ukuze isilungele kahle ngokwenza nje abalwa nathi bangalenzi iphutha lokucabanga ukuthi singamavanga asesabi kepha siyabahlonipha engikwenzayo ukulandela lokho okwenziwa inkosi uCetshwayo nokhokho benu endulo abaqinisekiswa ukuthi impi yinto yokugcina ngeshwa uZulu ngonyaka ka-1879 aphoqwa khona ukuthi aze enze isinqumo sokuya empini yayingayimisele inkosi yaseNduna ukuya empini noZulu yayingamisele ukuthi imbone efa. Yingakho-ke ngithi kulabo abasijivazayo labangasifiseli lutho abangasifaki kuleyo ndawo emnyama ngoba akekho oyobe esaba noma esafana uma kubuywa lapho ngoba siyobe silahlekelwe esibathandayo befile nalabo abafileyo esibathandayo baphila ukukhalwa esikhulu isililo asikufunike lokho ngaphandle kwabantu-ke abangakhuliswanga kahle bangayifuni impi ngiyayazi mina impi ukuthi ichaza ukuthini yikho ngingayifuni nje.